Akuyena kade uhlele usuku wonke la. Ayona uzonginyanyisa. Usho ukuthi mina nation kumele ngihambe ngiyolala ngale. Yazi siza nje bhuti. Ngawulinga ukuqala umsindo manje. Ngingangilele ngale yangizwa. Akathi awukahle awukahle ukucabangana nalento. Ngoba nje manje futhi abe siyazi thina ukucabanga niqhamuka neqhinga lokuthi sizoyilungisa kanjani kuyo yonke lento. Ngoba lento yakho ukuhlila iyangistressa mfethu. Futhi kahle kahle wena ngawu understand ekhaya. Uyazi ukuthi uKD bezonakho noBrady. Lokho kungasilethela izitha eziningi. Hayi suka man sobabe siyazi ukuthi sinothongane phela lesa yihle singibona. Yazi mfethu angazi nayo nokuthi ekuqaleni mfethu ungiyekeleni ngoba leya nje bengifuna uyiluma ihlafuna uthande mfethu yabo la sohlangana khona naye. Sho ukuthi nginqoqoqoqo. Usiyagula nekhanda lakho. He? Uyazi ukuthi lento kuba uyenzile ibizosilethela amehla amangakanani kubantu. Kukho konke ubusuthini kwesisi wakho sibahla. Hmm? Lalela ndoda. Ababona osisi labantu lapha. Kanjani manje? Hey kahle. Lalela awungenzele nje. Ufonele uSibuda umtshele Ey, ukuthi ey, ey. baqamba kusa kuyaze la. Uzokwenzani leyo manje la? Angizulubele ngiphindane nento eyodwa mina. Angizwa ukuthi ngithini. Angiyena umetha. Endleleni mjitha.